Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, like ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolu suku, sikubekela-ke nje ey'gamekweni ey'the zenzeka la eSouth Africa. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uShanice Rudolph, obeneminyaka ewu-23 nje kuphela. Kuke kwabikwa ukuthi-ke ngesonto-ke eledlule udukile. Osukwini lwayizolo kuvele-ke indaba-ke ezibuhlungu ezokuthi-ke utholakele ebulewe, waphinde wangcwatshwa ethuneni elingashoni laphaya emathuneni-ke ase-Klip Road Cemetery laphayana-ke e-Cape Town-ke, okuthuse amaphoyisa ukuthi-ke isidumbu sakhe ngenkathi-ke besikhipha baphinde bathola-ke futhi-ke esinye isidumbu ngaphansi. Kuthiwa-ke lo wesifazane ubekade-ke eney'nyanga nje ezine ekhulelwe. Kuthiwa-ke bese kuboshwa isoka lakhe elineminyaka futhi-ke nalo ewu-23. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yase-Grassy Park laphayana-ke e-Cape Town. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ukhomente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela-ke indaba ey'hlabahlosile usuku nosuku, ahlangabezane kwivideo elandelayo.